Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa ngakho konke okuhla senzela khona. Sibonga ukulondwa ngezakhe izandla. Sibonga indlela sifukamele ngayo nendlela esiphephe ngayo uma singabantu basekhaya lezwi. Uma usekhaya lezwi uphephile. Ake ngiphinde ngilungise lento, kunabantu abadidekayo badidwa i-emblem. Angazi usebeqhamuka abantu abadidekayo ngoba kade bengadideki abantu. Uma usegroupini usekhaya lezwi, i-emblem ungayinaki yegama lebandla mina engibekwe kulona. Ngangenzela ukuthi ibandla laziwe lidume ngase ngifaka i-emblem yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kodwa wena ukho ebandleni, usekhaya lezwi. Ngiyayigcizelela leyo nto, ngithemba ukuthi siyezwana. Usekhaya lezwi, igroup iyodwa wamabili. Njengoba nawe ubhilonga ebandleni elithize, nami ngibhilonga ebandleni lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sihlangene sonke ekhaya lezwi. Ingakho intshumayelo zami zingakhulumi ngebandla, ngikhuluma ngoJesu kuphela. Ngisho sengikhona ke ebandleni Sunday, angikhulumi ngebandla, ngikhuluma ngeNkosi uJesu kuphela. So ke ngiyacela ukuthi abantu babe nalolo lwazi, ubatshele nabanye abakubuzayo ukuthi cha, asikho ebandleni. Kunabefundisi labo over 600 angibaphethe, banamabandla abo, nabazalwane abaphethwe labefundisi. Ekhaya lezwi ku-embracewe noma kuhlanganiswe bonke abantu, kwemukela lonke uhlobo lwabantu. Ngiyabonga-ke, ngicabanga ukuthi sekucacile. Okunye-ke ngiphinde ngikhumbuze ngomnikelo wesipheko sephasika. Bonke abeze ephasikeni siyakhumbuzana ukuthi umnikelo wesipheko ufakwa kwi-account yaseCapitec, hhayi okweshumi, kodwa umnikelo wesipheko ufakwa kwi-account yaseCapitec. Bushuthi islip usithumela kusikhwama, imininingwane ikhona khona lapho, ngayithumela uma uthanda ukuba kanye nathi ephasikeni. Ngokugcinwa inkosi ngesonto elizayo mhla ka-27 sizoqala umkhosi ka-14 days sikhulekela izinkonzo zephasika. Umkhosi ka-14 days sikhulekela izinkonzo zephasika uzoqala ngomhla ka-27, kusho ukuthi sigcina ukudla mhla ka-26, siyoze siphinde sidle mhla ka-10 April. Ngoba lo mkhosi uqala mhla ka-27 March uphele mhla ka-9 April. So-ke sizoqhuba-ke kanjalo, zithandwa zezulu abathandayo kuba kanye nami emkhosini. Ngiphinde ngigcizelele, akekho kufanele angitshele ukuthi useyangena noma akangeni. Ngicela ningangitsheli lokho. uNkulunkulu uyazi ukuthi obani abangenile, obani abangangenile. Ningangitsheli mina ukuthi ungenile noma ungenile. Cha, ngiyabonga. Wena uma uthanda ukungena, ngena emkhosini ka-14 days. Uma ungathandi, ukulungile futhi uyeke. Sishiyela kuwena konke, ngoba uNkulunkulu akuyena okaNsibande wethu sonke. Yenza lokho ozwa umoya kaNkulunkulu ukuholela kukho. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngiyacela ukuthi-ke ngiguqe sikhuleke, sinxuse uNkulunkulu wethu abe kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Siyacela uNkulunkulu wethu ubusise bonke abangenisa abantu, bonke uNkulunkulu wami babusise, ubabiyele, ubagcine. Siyabonga kakhulu uthando sithande ngalo olungelinganiswe nolamuntu. uNkulunkulu wethu ukhuluma-ke uzambule. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Sizofunda izwi lenkosi esilitholayo ngokaMathewu chapter 5. Sizofunda ke uverse 3, 10, 11 and 12. Sikhuluma ngokuthi umbuso wezulu ungowabanjani. Verse 3, babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe abampofu. Verse 10, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Sibhizi-ke sikhuluma ngokuzingelwa. Verse 11 and 12, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Siyambonga uNkulunkulu ngesiqiniseko. Bazalwane, ezulwini kungenwa ngenhlupheko. Ezulwini songena ngokuthukwa. Ezulwini songena ngokuhlukunyezwa, ngoba kuzobe kuqinisa ukholo lwethu, kwakhiwa umqhele wethu, ngoba umvuzo wethu mkhulu ezulwini. Sidineke sikhuluma ngoPetro wokuqala chapter 4. Sidine silapha kuverse 16, kodwa ngiyathanda ukuqala kuverse 15 silibukeke udaba lwethu siqhubeke. Ukuba mangabikho kini uhlupheka ngokube ngumbulali noma isela noma ngowenza okubi noma ngozigaxa ezindabeni zabanye. Qaphela ukuthi awuzondwa ngoba wonile, awuthukwa ngoba wonile, kodwa makube kungenxa yegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Verse 16, kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Dumisa uNkulunkulu uma uhlupheka ngokuthi umKristu. Khona abahlupheka ngokuthi bathi uJesu Kristu uyinkosi. Dumisa uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Mdumise nje uNkulunkulu. Ngethemba nibuzwile ubufakazi bukamama ovakashele omunye esibhedlela obegula kakhulu, kodwa wafika wamshisa uRoma 10 verse 9. Kanti ukhonza kuleli bandla abangafuni sithi uJesu Kristu uyinkosi. Bathe mabengena bemfica ugogo waqala lo begula wathi uJesu Kristu uyinkosi, basho bonke bathula nje, baba senkingeni. Babuza ukuthi kanti nini kini uyini mayingeyona inkosi na? Kinina uyini mayingesiyona inkosi na? Ngiyabuza, wena olwisa abantu mabethi uJesu Kristu uyinkosi, uyini kuwe na? Nilibele ukulandelana nedevil worship nje. Devil worship ekutshela ukuthi ungasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba phela uyinkosi. Akukho kushintshile. Uyinkosi okufanele ikhonzwe. Uphethe ihluthulelo zokufa nezeHades. Uyena ozokufaka esihogweni. Njengoba ungafuni ukuthi uthi uyinkosi nje. Uyena ozofaka wena esihogweni. Thina esihamba ngobungcwele, uyena futhi ozosifaka ezulwini ngoba uyindlela neqiniwe. Hamba ulalela bonke abantu. Ncenga umsebenzi ukuthi uqashiwe, uyasebenza, uyahola. Ngeke kukusize lokho. Ngiyakutshela mina. Ngeke kukusize ngoba into yasemhlabeni yonke ephelayo. Phumela obala nje uthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngazothola ukuthi awuwedwa nibaningi. Mhlawumbe beningayiguqula nje le ndawo yonke ithi uJesu Kristu uyinkosi ngenxa yesibindi sakho. Ulengisa abantu abafuna ukugibela itekisi. Athi ngqo, hawa akho umuntu kuleli tekisi. Hayike ngishaya umoya phansi kwesihlahla. Nomunye athi ngqo, hawa akho umuntu kuleli tekisi. Belethwe imoto athi ake uma ungasheshe uhambe, uzohamba mase ngehlile ngangena etekisini. Thola ukuthi itekisi ligcwele, kodwa li-empty, abantu yilo nalo ubona ngekho umuntu phakathi. Kube khona omunye oqungayo angena. Kungena owesibili vele ukuthi uvumbu ligcwala itekisi. Kanti kade ligcwele. Abantu bayibambezele ngani ngokuhlala kude. Nawe musuyibambezela thana uJesu Kristu uyinkosi. Uzomangala ukuthi baningi kangakanani abathanda ukusho njalo lapho, bayayisaba njengoba nawe usaba. Phumela obala uJesu Kristu uyinkosi. Shintsheni le ndawo, ishintsheni yonke ithi uJesu Kristu uyinkosi. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Usho njalo kuverse 16, kepha uma ehlupheka ngokube ngumKristu makangabi namahloni, kepha makadumisa uNkulunkulu
ngenxa yalelo gama elithi uJesu Kristu inkosi. Dumisa uNkulunkulu ngoba vele nalo uma ulibiza, Philip 2 verse 11, udumo nenkazimulo kuya kuNkulunkulu uma nje wena ulibiza. So ke asilibizeni bafowethu, noma ikuphi la ukhona, liphi khona ohlezi kulo, libize uthi uJesu Kristu inkosi. Siqhubeke noverse 17. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Sekuyisikhathi ukuthi ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Kuqala kithi ukwahlulelwa. Sekuyisikhathi. Lobu namahloni nje wena ngaleli gama. Ngumsebenzi ngokungalibizi leli gama. Uzolahlwa wena, ngiyakutshela mina. Uzolahlwa nje, ulahlela ukuthi ube namahloni ngegama lenkosi uJesu. Awukholwanga kuyena. Sekuyisikhathi ukuthi ukwahlulela kuqale kuthina abazalwane, kuqala endlini kaNkulunkulu, kube ma kudlulela kwabanye abantu abangalilaleli ivangeli. Lithi-ke kuyoba njani? Kuyoba njani kulabantu abangafuni ukulalela ivangeli? Kuyoba njani ngempela? Bazalwane, uNkulunkulu akasisize sibuyelene ekhaya, akasisize sibuyelene ekhaya, singavumi ukuthunjwa abantu asebasayine agreement noSathane, ukuthunjwa abantu asebethenjiswa isikhundla uSathane, sibe singekho ngoba noSathane uyosha. Awuzosha zothi. Ayike asiqhubeke verse 17. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Kuyoba yini ukuphela kwabangalilaleli ivangeli likaNkulunkulu? Verse 18. Uma olungileyo esindiswa kalukhuni, uyakubonakalaphi ongamesaba uNkulunkulu noyisoni na? Uma thina sisindiswa kalukhuni, mhlambe wena ubuzwa lobu lukhuni awukuboni, ubona kulula, ngiyakudabukela. Uma ke thina sisindiswa kalukhuni, lithi izwi, kuyoba njani kongamesaba uNkulunkulu na? Kuyoba njani ngempela? Hayibo, asibambaneni ngezandla. Hayibo, asihambeni lendlela. Asisekelelane thina. Lona lo akasekela omunye obuthaka. Qinisa amadolo abantu ababuthaka. Siligijime leli banga. Ngoba uJesu wethu usilindile. uJesu wethu uyasifuna. Usawenza umsebenzi. Wafa esiphambanweni. Amazwi awakhuluma lapho siyawashumayela. Futhi nginethemba uNkulunkulu masigcina sizowalalela ngePhasika. Amazwi enkosi yethu uJesu awumlando. Ngakho ke asihlaleni kuye singasuki. Noma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho. Uma ke olungileyo isindiswa kalukhuni, yakubonakalaphi ongamesabi uNkulunkulu noyisoni na? Ngakho ke uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu ufuna sisindiswe, sifinyelele kulazini iqiniso. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyamdumisa. Ngibonga abantwana bakaNkulunkulu abaletha abantu. Ngiyabonga. Qhubekani nibalethe. Qhubekani bafowethu. Ema-date nizozizwa zonke izinto ezizokwenzeka, kodwa nina ke niqhubeke nilethe abantu. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Ngaphezu kwakho konke akekho ofana naye. Ngiyacela ukuthandaza, ngiphinde ngikukhumbuze sizoya emkhosini mhla ka-27 March ka-14 days. Kusho ukuthi sigcina mhla ka-26 ukudla, sizosidle mhla ka-10 April sikhulekela iPhasika. Siyamcela uNkulunkulu, siyamnxusa ukuba-ke abe kanye nathi nakulo leli Phasika. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba ngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, dumo lonke lungolwakho, dumo lonke lukufanele. Wena ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni.
Siyakubonga Nkosi ngakho konke. Siyakudumisa uNkulunkulu onomusa ngoba wena uvuma ukuthi unyawo lwethu lushelele. Ngoba wena ungumlondolozi wethu emini kube ilanga lingasishayi nenyanga ebusuku. Silondolozeke Nkosi ekungeneni, usilondoloze ekuphumeni. Sibusise kunoma yini esibeka isandla sethu kuyo. Ngiyacela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. Dumo lonke silinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubiyele. Baba uNsibande usiyavalelisa. Ndalifa izulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi.